bayanza ungizwe lento yabo ungizwe bayiplanile lento ayikho lento iplaniwe lento ngithi ngiyakutshela Njalo indaba bafowethu Thabani Hlatshwayo uthi ungezwe umkhono uyikhandile lento neyithimba lakhe uthi alikho ibhakede elingavuleka in 2 hours 3 hours kwenzeke isehlakalo esifana nalesi kunebhakede esekufunakala imali kulona kusho mina kusho uThabani Hlatshwayo ke ngicela ulalelisise kahle mbukelo samakhala lodaba ke uzwe kahle ukuthi ke ithini lensizwa mina akukho ngikushoyo ngifisa ukuzwa olwakho uvo nanto udaba liyaqhubeka nina before lala bese vele nebhakede eligijimayo before lala uyazi ukuthi kunokuthuka nokushaqeka mawusashisela umuzi thina indlela yasha kithi angeke nje uvuke ekseni usunoplani uyawalinda amaphoyisa bekufanele walinde aphenya amaphoyisa nizwe kubhaliwe emaphepheni kuthiwa investigations are going on. General Mkhwanazi is on the scene now trying to see everything. Mbona ukuthi ayikhona okuzayo ke manje kuthiwa for now there are suspicious cars. There is a test that was passing this area. There was a bakkie that was passing this area. Kunina ngakaqeda ngisho amaphoyisa senivele seniphezulu komshiyashika. Musana ukudlala ngathi nina. Ngiyakutshela mina lento lena mfethu ngiyakutshela it's an inside job. Ayazi ongizwe lento lena mina ngiyakutshela. Yabo bayanza ongizwe lento yabo ongizwe bayiplanile lento. Ayikho lento iplaniwe lento. Ngithi ngiyakutshela. Iplaniwe lento. Yabona iplaniwe lento mina ngiyakutshela labantu laba bayinkunzi zebhakede laba yabazi mina yabona mfethu siyamiyeza inkunzi yebhakede leyana yabona nje bese hamba nongizwe umchunu nangungizwe seqala letayila zebhakede nayo ibhakede leli noma ningakhuluma nithini nize nifike ephi lenga amalebe nenze yonke into msunyonyo kodwa ibhakede leli ngiyakutshela sithe siyolala bese khona bathi sekufakwa imali engaka kwi-account sekufakwa imali engaka kwi-account amaphoyisa aphenya ngapha nina niyakha ake sithi ke nawo 500,000 ngiyawufaka manje ngicela ukutransfera manje ngicela niletheni la leyo account leyo konke ngifuna ukukhombisa yona angufake lo 500,000 abakhe manje angivele angufake lo 500,000 abakhe namhlanje khona into engifuna mabakha namhlanje how safe it is ukwakha khona lapha kuleya ndawo akakaqinisekiswa namaphoyisa ukuthi athi amaphoyisa sekusafe manje sebetholakele abo suspect kodwa nina senithi niyakha nakha khona la kushiswe khona hayi musakudlala ngathi nini asizalwa izolo nina fuseke indaba yenu asizalwa izolo musana ukudlala ngathi nini asizalwa izolo awukwazi ukuya kwisini leyo amaphoyisa asaphenya kuyo uthi wena so uyakha futhi kuyo masinya yini sekwenza ube nesidumo esingaka wena yini wenza ube nesidumo esingaka lalela makushisa umuzi azikho ingane ephenduka hlwempu sihlala esigangeni kunendawo la khona ngisho amakhansela na yonke into athatha abantu ayobagcina khona uma ukuthi kukhona umuzi oshile khona indawo ekuthiwa ama-home ngabe sibona kutatazelwa kuthathwa iy'ngane ziyobekwe home mazingenakhaya kuthiwe bafowethu yazi iy'ngane azisenakhaya akukho konke lokho ngiyaphuthuma nje la kinina kunamabhakede manje kososha ngabe ubaba uMkhwanazi uyaphenya nina ngapha niyakha musana ukusenzile imani